Kuma-accountant akhona nikwazi ukuthi nasibe abantu sikhohlwe indaba kababa ngoba lubuhlungu abuzwayo nami ngiyabuza sengihlukumezile uma ababona 2023 August hayi ababazi udokotela akhala inyembezi la eTikTok. Athi uma wakho lokwenza ukuthi uphunyuke esikandela emhlanje ubize le physiotherapist ifundise ukuhamba angatholi ingane encane. Nathi ngiyakuvezela into angenzayo nami noma mina ngiyakuvezela into angenzayo nami noma nathi ngiyakuvezela. Hey. Naye umuntu mina obeyinaka neyizinaka mina ikhanda lami hlezi li-on point yize ngibhema nginje ngale platini konakala ukuthi bangishaye angifuna ngisho ukuhlala emlazi. Hey, uma wakho lokushaya kanje Uma nosibari bakhe ngakwazi ukwenza lutho ngishaya ngedokepiri iplangwe ngishaya ngiketanga edudo pho usuhanjiswa uba angihandisa ugogo angikhiphe emshiye. hey singeke ke sikwazi futhi ukuxoxa singamthinti umama wakho ngoba phela yena okuzalayo. Umuntu ophuzayo umama wakho? Cha. Uma we-Archbishop umfundisi. Umfundisi? Sondele ekhaya eCikeni. Noma wayengazi ukuthi angiyena umuntu nothiwa ngiyabhema ngiyena umuntu onesandla ekhaya ngoba uma ngabe ngiyidinga imali ngangifonela ugogo ugogo engifakela same time ngoba engingafuni ukuze uthiwa asonecala kodwa wakwazi uma ukuthi angikhandele isitori nosibari bakhe ngisho ekhaya kabhisi ekushithi akade ehleli nathi ngalolo suku angishaya ngizele emgaqweni angibalekela bona angishaye cishe bangibulala ngento engayenza. Babethu wenzeni? Abethi ngiqekeza imoto antshontsha i-toolbox ibhekri ney'pika ezaziphakathi. Etshelwe ekhaya o-anti abadala ethi ugogo wakho emfakele 500 ngalo suku wayehlalele la ekhaya. So ekhaya kaze ntshontshe ngisho 200 rand sengaba nesibindi sokuqokeza imoto. Abengishaya bengishisa ngamanzi anosawoti. Mina kube angiqinile endleleni ngiqine ngayo emzimbeni ngabe mhlawumbe angiphelile ekhanda noma ngabe ngafa ingozi enginayo la ekhanda iy'bazi enginazo la emhlane. Engibophe ngeketanga ngibukwa izwe lonke
Bengishaya kusukela ngo-10 ekuseni wazoshaya u-8 ebusuku. Angakwazi inhlobo ukuhamba. Kunzima. Akaze vele mina uma ngithanda ngoba sibawuthuki yena lo munye ubaba wakhe wayemthanda uthi ubaba wakhe wayengithanda mina engazi ukuthi uyangithanda noma saqala lokungihlukumeza kwakhe isitefana zamsayi sambeka isandla ale ngane yabona ngani. Hey, Asanda uphuze lamanzi la. Asanda, phuza amanzi. Aphuza khani uzowahlala into yakuphethe. Aphuze nje waqinisa. Asanda, ubufunda kuphi e-UK? Busufunda emabangeni aphakeme noma usafunda amabanga aphansi? Engilimaza. Usuya e-UK? Angisafunda e-high school. Okay. Asizama ukuthi sixoxe. Ubani igama? Ukhulelephi? Usukushila indlela okhule ngayo kodwa nje ungakha phezulu. Wafunde pha amabanga aphansi wawafunda phi aphakeme nohambo lwakho lebhola udlalela ibanyana izinto lezi engicabanga ukuthi nanoma ubani angafisa ukuzizwa uhambe uyofunda e-DUT e-university zonke lezo zinto lezo. Mina ngifunde igama lami ngu-Asanda. Igama lami ngu-Asanda akaMpenzi Sibongo. Ngineminyaka ewu-32. Amabangeni aphansi ngifunde eMlazi, ngihlala eMlazi. Yeah. Ngifunde eMlazi eMaphumzane Primary School. Esenior primary ngayeLindelane khona eMlazi. E-high school ngaye Ogwini ngafunda standard 6 standard 7 khona. Kwawukuthi ngiyi-best student kwi-accounting wangifunela isikole se-accounting khona e-Ogwini. Engasithola la edrobheni Durban Commercial College ila ngaqedela khona i-matric wami ngoba bengiphasa kahle esikoleni ngathola 6 A's. Ngathola ibhasari-ke ya-Asupole la kusebenza khona uma. Yeah. Ngafunda ngayo e-DUT i-financial management ngayithola i-diploma. Ngagraduate ngo-2014. Sekusuka lapho-ke 2014 zaqala iy'nkinga ngoba sekwenzeke into umama wami abade engayifisi engayithandi. Lokho kwenzakala manje ilokhu uma vele ayekufisa ukuthi kwenzeke kumina. Ngisho ekhaya kababa makuthiwa akangilethe akafuni ngoba mina ngiwumuntu ohlushwa abantu abadala. Ngile ngane le efunayo ekhaleleka isibongo sakababa wayo so yibona kwenzeka izinto ezikanje kumina. Nami ama-drugs angisawathandi. Umuntu uyahlukumezeka la emgaqweni. Nami angithandi ukuhlala nogogo, angikaze ngibone ngalutho kodwa
ube ngiphi imali njalo ekuseni ethi ngiyobhema, azange azangifundisa iwongo ugogo. Impilo ugogo asengiphilise yona, ubezama ukugqiba yonke lento ebenziwa uma nami imbangela ukuqhubeka ngibheme. Ngazahlezi ngibheme ngoba ngabhemile ngiyacabanga. Mina 3 times ngizama ukuzibulala, kodwa kuzoba khona into ezokwenzeka ezongivimba la usuzophuma khona umphefumulo. Awusibalele nje igaba lapho khona uzama khona ukuthi wakade kwenze njani futhi wasayiveka kanjani? Oqala ngangisemakhaya eMaritzburg, konke nje kokuthathu ngangiseMaritzburg emakhaya. Emakhaya khona okwenzeka ebantwini abadala bakhona bahlukana. So ngenxa yokuthi-ke bayantshontsha-ke abantu, ngathi mina ngoba nakho angisenzi lutho la eThekwini, ngicela ukuhambe ngiyogada ekhaya. Nogogo wathi hhayi, sokufakela igrosa senze yonke into ozobe uyidinga. Umama bemtshela ukuthi akafake igrosa, hhayi lutho, yena uthi akanayo imali yokondla umuntu omdala. Yini ngingezi mina eThekwini ngizosebenza, ebazi ukuthi mina ngaphasa kahle, ekumele ukuthi mina kufanele ngabe ngisebenzela inkampani enkulu, kodwa ngento encane evimba efanele ilungiswe uyena, akafuni. So uzama ngamuyibulala, ngazama ukuphuza amaphilisi kunalo ukuthi angibulala, angilumisa ngesithi ngawaphalaza wonke. Okwesibili ngazilengisa, ngabanjwa omunye owayelethiwe ekhaya kuthiwa akazohlala nami, efika ngalolo suku wangifica ngilenga. Okwesithathu no-3 room ekhaya ugogo wami angakhela wona. Lo-3 room loyo ngangakaze ize ngihlale nabo abangani bami, ngihlale khona ngoba ungakapheleli, kodwa seyifakiwe icabha namawindi. Ngangingedwa ngaleso sikhathi, ngasuka ngaya kuleyo ndlu, i-room eyodwa yalo 3 room, ngangena kuyona ngayilengisa nakhona, ngavala umnyango ngawukhiya. Omunye umngane wami ohlala kude khona lapha eMaritzburg wasuka kubo ngenyawo engazi ukuthi uyaphi, uzokwenzani kumina ngoba akaphethe lutho, ngoza siyabhema, akaphethe lutho, akaphethe ijwala. Uzongibheka nje lengisizane, mase fika nje bazokhahlela umnyango la kulo 3 room lo engusho, engakazi azangene kuwona, engakazi azafika ngifice kuwona-ke mina. Wafika ukhahlela umnyango, wahlephuka wonke, wafika sengikhihliza amagwebo, wangithula, wabiza i-ambulance ngisesibhedlela. Ngoba ngibona impilo yami iyi-useless manje, ukuphila kwami kuyi-useless ngoba akekho umuntu onothisa okuhle kumina. Ngihambile ngaye e-UK mina, yonke le mali angiyisebenza ngayinikeza ugogo. Njengoba kuyena angiyakhela i-3 room, ngasho ngamcela yena athi ngicela angilawule ngalo mali. E-UK uya kanjani? E-UK bendlela uthathwa ubani? ngithatha ucoach uSigqe waseMlazi. uSigqe uhlanya lo linxele? Ngimazi kakhulu uSigqe. Ngoba ngike ngayidlalela i-team yakhe ngino-15 wanami ngiyinxele. Ngayidlalela i-team yakhe under 23 open wakhe. So nga-organizelwa yena ukuthi ngodlala under 17 eBanyana. Ngaphinde futhi nga-organizelwa yena ukuthi ngene ama-trials ala e-KZN, ukuthi kuselekthwe abadlali abawu-4 bazoya e-UK. Nangempela nizongithola sengiphumile kwi-Durban Ladies, sengidlalela i-Executive Ladies yase-Eastern Cape. Ngathathwa lapho ngahamba ngaya e-UK, ngadlala ama-trials ethu kwakuyisejimini physical kuphela. Ngase kuba iyiphi team? i-Chelsea Ladies.
mase kuba igame esasiyidlala ne-Real Madrid yaseSpain la esawina khona ngo-3-1 ngashaya khona 2 goals. Udle Madrid? Yebo. Hey. Emva kwalokho ngaba umuntu owayo egrawundini aphuma igazi amakhala aphoqa ukuthi angibuyise. Ngihlala ngimongozi kuyinto abantu abadala. Ngabuya ngeza la umongozi angihamba ngesibhedlela kuyifanele ngize ngiye emntwini wesiZulu athi hayi kumele ngidle amagobongo la yikona ngihlupha kanjena ngibhema ngenza yonke into noma nje ingoba ngibangwa abantu abadala. Uma ngalungisela izinto zami ekhaya kababa kuyoyeka ukubhema lo engikubhemayo ukuhlupha lo engikuhluphayo abasho ukuthi lapha ekhaya bengumuntu onesandla noma oshaya abantu abadala. Basho lo ubhema idakamizwa uphuza utshwala iloko kuhlupha lokho. Uyiqala nini idakamizwa? Uhamba uyodlalela iChelsea noma uya kuma-trials eChelsea usuqalileni idakamizwa eyi-heavy? Cha, ngangakaziqali ngoba ngangisase-high school ngaleso sikhathi. Angakaziqali idakamizwa. Ngangisayibhemela ugwayi nje kuphela. Nakhona nguntshontsha ngingawuqalekeli. Enga ebenginayo mina ngeke ngithi mangiphuza utshwala nganginombese mina omude engangubiza ngokhumbuzile bayawazi emakhaya. Angazi sengagwaza abangaki engazi mayise ngiwuphethe ungisukelile engathi ekhanda ngiyahlanya uyahamba umqondo ngiyophaphamisa into sengiyenzile. Ikona kwasekuthiwa ngiphuthumisele igobongo ngoba abantu sebeyangiplanela manje bafuna ungibulala ngoba nginamandla futhi. Mina umuntu oyikhonzela ukujima. Ekhanda bengazuthi sengiyahlanya mina ngoba ngize ngenzela leli gobongo ilangi ekhaya kunomsebenzi khona ngagcotshwa inyongo ngafakwa isiphandla kodwa ngaphuma nawo umbese inyongo zihlaza emzimbeni. Ngangigwaza umuntu 8 esifubeni amanxeba ngenxa 24 yami. Lonto mina ngiyikhumbule ngiyenza kodwa papa umuntu eselele la phansi hlahla leyo wasinda bamisa esibhedlela wasinda. Umuntu mina ngenza into wrong bekuthi wonke umuntu against mina ngoba ngisho uma ungizalayo ahluleke ukungivikela. Akakwazi ukungichazela kwenzakalani kuyena nobaba. Mina-ke ukudla kwama-drugs kanje naye mina ngifunde kanje engizacisayo. Okubuhlungu kakhulu ingane zami azilithole uthando lamama njengoba nami ngingalitholanga. Ngeke zakhula manje ingane zami zizothini? Iyothi ngiyafana noma wami ngi-useless njengomama. Nami ngisathanda ukuba yangicenga ugogo ukuthi angibuyele efletini la ebekhona. Ngiyamtshela ngeke ngize ngikwazi ukubuyela efletini ngingakayeki ukubhema ngoba bengazi abantu basefletini ukuthi ngiyabhema kuzolahleka into kamakhelwane bazonokhela ugogo kanti ugogo usemdala usenanezifo zabantu angifuna miselwe yimini inhliziyo angithande ngale ndlela ngithanda ngayo ugogo njengomzukulu lwakho okuqala. Ngangitshetha ngamelwa inhliziyo mase kube khona izitori ezongena lapha efletini ebengazi ukuthi lokho ngeke ngize ngikwenze angikwenzi. Mina ngisanenhlanhla ukuthi ngisakwazi ukuthi ngiwashe amateksi la erenki, amateksi aselovu
ukuze ngikwazi ukubhema. Ngisanenhlanhla ngamina ngisanabafana engihlala ngingathi nabafana nami isikhathi esiningi ngoba ngifuna ukufunda ngempilo. Ngihlezi nje ngihlale nabafana siyakwazi ukusizana ukuthi hayi ekuseni wakho umphandu uyakwazi ukuthi ubheme ekuseni kakhulu uyangibhemisa. Nami emateksi asekushayile labo 12 bakhona asefika la emfulweni siwasha ngiyakwazi nami phinde ngimbhemise. Akaze ifike esigabeni sokuthi ngize ngilale nomuntu ukuze ngithole imali yokubhema. Ngibona ukuthi kuyabheda emotweni ngiyahamba ngiqoqela amathini namabhodlela ama-cardboard iyaphuma into engizoyibhema. Mengaphumi siyakwazi ukuhlanganisa sithenge sibheme. Une-structure somfana? Uthe uqale ukulala nomuntu wesilisa usuna-26? Yebo. Yini ebikuvimbe yonke le minyaka le y'ngane ezipetuza kangaka? Ebengibuka abangani bami ebengikhula nabo eMlazi. Angemnandi ukuthi une-14 years efunda standard 6 useney'ngane ey'mbili akasakwazi manje ukuya esikoleni qhubeka nesikole. Nakubo baswele uzo-add iy'ngane zakhe ngaphezulu kuyamphola ukuthi akayeke isikole ahambe ayofuna umsebenzi. Kuyamphola ukuthi akalale nabanye abantu besilisa ukuze athole imali ondlela eziy'ngane ngoba abazi bayabaleka. Ngonokuthi bengihlala nabafana basekhaya mina bake bafana basekhaya badlale ngentombazane eyodwa yakamakhelwane beba-5 babuye bakhulume la ngitsoka kanti kanje kungangifikeni nami ukuthi hayi nama ngibe nomuntu ngoba mina baba ey'ngane zami mina waqala ukungilandela ngo-2007 ngifuna u-grade 10 kodwa ngize ngavuma ukuthandana nawo 2009 ngifuna umatric. Ukulala naye ngilale naye ngo-2020 ngino-26 years ngoba ingane yami yokuqala yango-2020 October. Usubhema? Sengibhema kodwa ngangakagxili ngoba nangabe umuntu othi hayi ngiyasuka manje ngiyophandela iwunga cha angisalong downa nje ngayo kuye phela inyanga ngingayithinti. Iroki ngiyibheme mhlambe 2 weeks 2 weeks angiyibheme iphele nje inyanga ngayibhemi. Gxile nje mina ngo-2021 hayi la ngase ngiqala khona-ke uziwe ungayiqalekela. Ngathi uma ngizamula kale ngiqeda bheme iroki ngihleli nabo la bantu ababheme wonga ngathi wonke usuzamula usungenwe yiyona shaya ihithi yayo iwonga manje mosiphikisa ubone ukuthi uzoba njani. Nangempela ngashaya ihithi ngaphinde ngashayela phela nyaka uzamula la sengingene khona. Ngekho umuntu engamblema mina ukubhema kwami iwunga ngoba ngingazifaka mina ngikhuzwa kwakuyinto eyangiqala ukizwa ngiyizwa imnandi ngingazi ukuthi izongifaka enkingeni. Manje ngiyafisa nokuyiyeka. Iziphi igigaba osuke wabhekana nazo lapha emgaqweni ezikwenza ukuthi khona okuhlukumezeka because uhlelo lolo lokuqwashisa abantu sifuna ukuzazi izinto obhekana nazo emgaqweni ukuzazi ukuthi oqaliwe njengamanje yini ayibizela yona ngomsele. Uhlelo kwami la emgaqweni ngihlukumezekile kakhulu yabo lokuhlakanipha engiyikona bese beqala abanye abantu besilisa ukuthi umuntu asifuna ukuthatha advantage kumina. Umuntu uzongibiza afuna ungibhemisa i-drug njengoba ngibhema nje ngeke ngize nginqabe. Kama sesiqedile ukubhema kuwena othengile umuntu wesilisa masiqedile ukubhema azongitshela ukuthi hayi phela fanele mina ngenze ukuthi lokho uma sengiba against kona
ngikhombisa ukuthi nathi uza ngamandla mina ngizokungqubuza yabo. Qale-ke manje nako babengangitshontshelanga yabo, angitshontshela umuntu aje futhi angitshela athi uyangigcwalisela. Yama ngikhuluma into naye izomphatha kabuhlungu angishaye. Bengihlanganyela athi befanele ukukhumbula ukuthi wena awuyena umfana uyintombazane. Bafike bangihlumeza mase sengibatshengisa ukuthi lokho abakwenzayo ngikuthanda nami ngiyakwazi ukukwenza. Baqale bangitshele ngobulili bami ukuthi mina ngiyintombazane ngiyena umfana. Mina abantu abaningi bayangizonda la emgaqweni ngoba nangifana namantombazane lawa alapha koMaskanda ajovayo ukuthi maseqalekile efana hamba olala nalabafana bangaphandle abadayisa khona eMaskanda. Mina ngiyayiphantela mina ngoba ngisho umuntu wesilisa la emgaqweni anginawo umuntu wesilisa engathi mina ngithandana naye. Mina nginabangani mina engisizana nabo. Ngisho efletini ngeke ungibone ngami ngefletini ngilanda le ngubo eyibizayo engayithengele ugogo ngifuna uyidayisa ngoba ngifuna ukubhema ngoba ngisanethemba ukuthi ngizoyeka ukubhema iwunga. Uma ngayobhema iwunga ngiyogqoka ini? Amandla agogo mina fanele kube yimina owacekela phansi ngangithengelo yena. So nje la emgaqweni unihlumezeke kakhulu nawe nala busuku siyavusa siyashawa sihanjiswa freeway twas godu ebusuku ngo-12 sizoyaphi. Bathi asiyephi. Uphi ubaba wakho? Ubaba usadlule emhlabeni, wadlula ngo-2009 December. Mawuhogela baba ngani noma wakho lenza ukuthi alwe ngawe? Zonke izingane okuliwa ngazo iphelele ezidakamizweni. Hayi mangizwa ngogogo ngambuza ugogo ngoba wena ngithanda iqiniso lami wangitshela mawulazi yini eyenza uma ngizonde kangaka. Wathi ugogo vele akhala inyembezi. Wathi ugogo into yokuqala nje mntana Masanda wena ubaba wakho ubaba wakho nje wena yonke into ukuba inxele ukudweba ukucula ukudlala ibhola ukuhlakanipha esikoleni. Naye mama wakho behlaniphile esikoleni kodwa indlela ohlaniphe ngayo wena unjengobaba wakho. Yonke into yenza nje yakamkhize. Yebo ungamkhize? Yeah. Hawu isimanga futhi esongitshela sona. Kanti ungakithi futhi? Ubaba wamkhize uzalwa uMangcobo. Hawu. So la kushiwo kuthiwa uma kababa ewenga umthando uma endaweni ngoba uma umpofu uyelo wena umngane wakhe ethi usisilonde angazuthi naye njengami uma ekhula usha umfana mginqe ehlaza futhi ngoba phela uma nakuzalwa kaSibiya yena. So ubaba mefike esho ekhaya ukuthi hayi sengimithisiile intombazane yakaMbhense lapha. So uma kababa wathi uzoke uyiphike-ke leyo ngane emantombazaneni ewonke ngakhetha umithisa intombazane yakaMbhense wazokuphike leyo ngane alawazi la ekhaya ngesikwenzele lutho. Washo ukuthi vele babesabancane besafunda. Ubaba-ke wafika-ke wamtshela uma ukuthi uyangiphika kodwa hhayi ngoba engiphika. Abantu nangabe bembuza uma ukuthi ubaba uthini uma abatshela ukuthi uyaphika ubaba uthi ngingane yakhe mina. Kodwa babemtshela ukuthi hayi mina ngiyazi ukuthi ingane yami phela uma umuntu othi angiyiphike ingane. Yaqala lapho umhlukumeze nje lokho bamhlukumeze nje uma wakhe ngalokho. Ukuhlukumeza umuntu mfowethu ungamethisa umuntu
uphinde uphike ingane mfethu ingane umthwalo nje eyumthwala ingane lo 9 months nje we-frustration umuntu ekhulelwe mfethu ingane iphikiwe uyacabanga ukuthi ngempela ivele iphinde izalwe ifane naye lo muntu lobo buhlungu obungaka ngoba urong yena mayikhiphela isibhongo kuwe ngoba ngike ngahlaselwa ukugula yabona ngibona amehlami eminyama kanje amehlami angiphatha ngathi ngino 5 years ngitshela ugogo njalo ngathi ngino 5 years ihlolo laka left lafuna ukujika ngathi liba umayibholi seliqala nokuvaleka futhi liba lincane sekhanjwe odokotela khanjwe yonke abantu bezulu lutho kodwa kuthiwa ngawo bangithatha bangitshontshisa uma engangibona ngiyisa kababa ngoba ingaphesheya sendaweni eyodwa encwadi eBhulu la bangwelisa khona kuthiwa ngathi ngingena nje egcekeni idlola liqala livuleke ngoba kukhaleleka izinto zakhona lapha kuthiwa ngaleso sikhathi kwabilanda amadoda endawo ngoba phela njengoba babadala babetshelwe ukuthi ubaba uyangiphika mina kodwa babadala besho ngoba kwaze kwasho bona ukuthi uma ukuthi le ngane yala ekhaya izozalwa ngoSeptember ngo-93 ngoSeptember inyanga isiphela nangempela ngo-27 September mina ngayo lo suku ngivalekihlo kwalanda amadoda endawo agcwaliswa ka-round emakhaya nobaba ekhona kodwa ngangiqala ngqa ungena endleleni nobaba ngingakamazi ukuthi ubaba kwathiwa angikhomba ubaba sangarawunda wonke amadoda afika ngakhomba yena ngingamazi yila bamthatha khona-ke obaba omdala bamisa kwenye indlu ukuthi abafike bamshaya so yayibona ingane ukuthi kwalisho nje igama lesiZulu ugogo ngoba wathi yayibona ingane ukuthi iyakwahlulela bathi bamshaya ukuthi uyiphikilane-ke ingane so yila ababa-ke khona azakhipha khona iqiniso ukuthi hhayi mina ingane angiyiphiki ingane uma wathi angiyiphiki yaqala lapho-ke inkinga ngaphinda futhi ngaba ngamilwa yilonda la ngemuva enqeni khona ngiyingane ngino 6-7 sengiphume ehlweni lezo yilonda lezi aziphakathi yabo la emaqhezwini engane la ndawo zo2 zamela lelonda ngayiswa kodokotela futhi kwakhokhwa imali enkulu kwenziwa yonke into hayi lutho kwase kwafika istepfather sami kanti okuyinyanga bethandana noma stepfather sami umuntu oboniswa yona wayemfundisi ezayona wena umoya la wayephiwe ngoba kuthiwa uyena watshela uma wathi azothatha le ngane uyise kubaba wayo uyazi ubaba wazo khona azofika isho kule ngane yama seyishilo leyo nto lizophela nyali lezilonda nangempela uma ngithatha ngise kubaba ubaba afike wathi nje mntana ngizokuthengela imbuzi naseka uze kube imali wathi ufonela ugogo umbuza ngezilonda zembuzi ovela kuhleke kuze wazi wathi uyilonda zembuzi ayiphindanga zangimila zasha phela nje 2 days ngagcotshiwe ezingenziwe lutho yazi mfethu uma ngihlanganisa isitori sakho mfowethu uhambe yaphesheya uyodlala ko-Chelsea udlalela ibanyana banyana kungathi wawudalela ukuthi mfowethu wawudalelwe into ezinkulu kodwa lento eyenzeka phakathi kwakho nobaba wakho kwababa wakho noma wakho iyona lebula lempilo yakho kanje ngokubuka kwami mangicabanga nje ngiyibukela nje into engihlumeza kakhulu mina uma ngiyamthanda uma ngiyamthanda kodwa angifuni mina uma kadina ehlala khona isemthondo lapha kodwa yena indlela akha ngayo wakha obaba bemizi wakha obaba bemizi basuka bafuna ukumbulala banjani abakamkhize na bangibiza bangithengela ibhodlela le-pills ngithatha lelo bhodlela lisidi nganala ekhaya ngaliphuza
ukuliphuza kwami leli bhodlela wathi efika lo baba lebusuku ngoba umphuzisa kwakhe ngoba efuna ukungena kahle kumama ngoba wayesho ukuthi le ngane inenkani ngathi umfana kodwa ngakwazi mina kumuntu ocishwa ngibulala ngakwazi ukuthi ngimi phakathi nendawo imkhombe ngesibhamu tshethe indlela eya kulo semva kwami iqala la kumina kodwa angifuni umuntu ingane yami leya 2020 wayithengela inenyanga ifikile emhlabeni kodwa ngikutshela yonke iminyaka bekayithengisa waqala kulo nyaka odlule uyithengela ngoDisemba kodwa kuyena umuntu ehleze engiqhubuzela intshethini akazalanga abafana bobabili wazala umfana nentombazana bengabuya bonke ukuthi ngiyiphethe kahle unaloku lando sibari bakhe ukuthi abazongidlwengula mina endlini hawu yabona ukuba ngikwazi ukuyidwela ngoba bayenza yonke into abayifunayo ngoba wathengena lo munye emnyango ngabe ngimgwaze eswini lo esibili akangenanga yini emenze ethakazalanga abafana ababili ukuthi abantu ababencono ngomakhelwane abaningi azabantombazane ezihluphayo abencoze uzele ingane yakho izize yangaka lutho ukuhlupha ngabafana ngoba jabule uyabasele ukuthi yena wangithole no17 naye kwakuyiphutha kuyena angaziblame yena akablame ubaba ubuyena wamkhohlisa ayikho intombazane engakhohliseki noma fana ngabe mina uyangivikela fana ngabe uma uyangithanda ngoba yonke ipain ayizwayo ngiyi-understand ngoba le pain ayizwayo iyafana neyami ubaba ngingamazi bafike abangani bami bagqoke iy'cathulo ezibizayo bathengeliwe bapasile ey'koleni ubaba babo mina angimazi ngizwa ngendathu uno5 wafika uno7 wafika angiyazi yonke lonto engabe mina naye uma siyaduduzana uyajabula ukuthi mina ngine-diploma zami ukuthi angipintshe go-asupoli ngibe mhlawumbe i-personal assistant yakhe angifake koma-accountant akhona nikwazi ukuthi nasibe abantu sikhohlwe indaba kababa ngoba lobuhlungu abuzwayo nami ngiyabuza ngihlukumezile uma ababona 2023 August hayi ababazi udokotela akhala inyembezi nayithi udoke athi uma wakho lokwenza ukuthi uqhunywe ugesi kanjela emhlane ubize le-physiotherapist ufundise ukuhamba angatholi ingane encane nathiwa ngiyakuvezela into angenzayo nami noma mina ngiyakuvezela into angenzayo nami noma nathiwa ngiyakuvezela hey naye umuntu mina obeyinaka nayizinaka mina ikhanda lami hlezi li-on point yize ngibhema nginje ngale platini konakala ngokuthi bangishaye angifuna ngisho ukuhlala emlazi hey uma wakho lokushaya kanje umani osibari bakhe ngakwazi ukwenza lutho ngishaya ngedokeperi iplangwe ngishaya ngiketanga edudo pho usuhanjiswa uba angihandisa ugogo
angikhiphe emshiyeni ngibona ukuthi laba bazongiqedela ngobani besebetsheliwe ukuthi ngiyobabopha ngoba phela bakogumede bona. Uba omdala wona nomfowenu? Mina nomdala umfowethu Simphiwe wa-2003 noma usezamile usixabanisa sobabili kodwa ayilutho indlela uyakwazi ukusuka le eMlazi eze la efletini kugoga suke la ugoga ezozongibheka la kunekhwele esibizana ngalo naye ngiyazi sekuyena lo shayayo adlula shinga lathi bafaka ngisho ukuthi hambo ibhema lo mathengi ozoyidla mina iningi kumele akwazi ukuthi ayina 50 rand thengi ukudla nawo 50 thengi lento yakho ukubhema kodwa ngisho ukuthi ngiyakududa uyothatha u5 angihaka ubona ukuthi amehla ashitsha ababofu. Hey kodwa uyazi ukuthi mina iyalo zami uzibambile khona ngibhema ngimthanda ngoba yena ayona nhlobo ethi wena ngoba phela wena usubhemile wena ngoba wena usuwabanje awusafuni nasiphile lo mpilo uyazi ukuthi ngeke azakwenze lokho engisuke ngimkhuze khona. Iy'ngane zakho yihleli noba? Nemfana neya-2020 ihleli la efletini yona lezi ngiyibona njalo hlala nogogo umakamala efletini noma mncane ney'ngane zamamkhulu le ntombazane ihlala kuwo ngoba kahle kahle ugogo wayo makababa wayo wacela ukuyikhulisa akaze ayikhulise intombazane ney'ngane zabafana kuphela wacela wathi angangiphuci ingane izokwenzelwa yonke into ngoba into engithandela yona nje uma ngikhulele ngiyeka ukubhema abantu ingane zibe nonyaka ngincolisa ibele uzokusho bona ukuthi hayi manje sesingayifaki ebhodleleni. Hey Asanda unodaba olunzima kakhulu mfowethu. Zikhona indaba enjengalezo umuntu wesibili wesifazane ofikayo okhuluma indaba yokuzondwa unini omzalayo. Lingathini lakho mfowethu kubantu besifazane azizazi izimo abadlule kuzo ezenza ukuthi beze benze njalo, kodwa i-advice yakho ingathini ngalezi ngane abayizele ongenze ukuthi akayithandi naye? Mina ndengayisho nje ukuthi ingane nangabe kuthiwa ubaba wayo uwone kangakanani kuwena zama kodwa uyinikeza uthando, zama ukuzivala isikhala sokuthi ingane ayinababa, hayi ngokuthi uyinikeze imali uyenzele yonke into, uyinikeze uthando ikhombise ukuthi inayo umzali okhona. Ingane ungayiblame ingane iblame izono zababayo ukuthi ngoba iyona ifana nayo ngoba yona yenziso kababayo sefanele ifele izono zikababayo. Ithanda ingane njengoba kuwena wayilethe emhlabeni, ubaba uyayijezela yonke lona. Lo engikushoyo ngoba mina ngiyakwazi baba wami mina njengoba esashona befika ngingalele namehlabo beshonqa intuthu mangitshela abantu abadala ukuthi bayinkulumo zamshisa ngemuva njengoba benza lento ayenze nje kumina. Njengoba befike manje la engakhulumi ngoba sekuba khona izwi la stepfather sami lithi baleke uhambe umkhulu abantu ugogo
baleka ngangidlula kuyena ngangamsabi. Omunye wathi hayi ngoba igazi lakho uyisibonile samakhelwane ongeke udlule kusona. Ngadlula ngabaleka ngihamba ngayekuyena ugogo. Ngaphinde sihlala la Russell Mansions ngifunda eDurban Commercial College. Ambona 15 kule 15 ngemuva lapha eRussell Mansions imnyama yokulahla udoti. Mayikhandi light emalo yapha lokufidisa. Ndola ila ngambona khona. Bese ngifikela noma ikuphi. Ngaze ngasizoba waseNazareth wangisolwane. Ngamlahla washo naze ngimlahle ngamashumi. Ngiphinda ngambona lapho. Mangabe eqale mina wayegcina ngima, mayeqale ngima wayegcina kumina. Noma wakho naye wayembona? Wayembona ngoba ugogo esimemtshela ukuthi hayibo nansi ingane sibone ubaba wayo kanje. Uma wethu evela ncipha athi leso silima lesi silapho sisuka la. Kodwa-ke manje angisamboni-ke manje. Ubaba wakho washona kanjani? Wakhulu baba, ngamazi ukuthi uyiphethwe yini. Ekungenzeka mhlawumbe isikhathi egula imicabango eminingi mhlawumbe wayecabanga wena noma wakho. Engazi ukuthi wayecabanga mina ngoba enye ingane anayo intombazane ezaba 93 sobabili yona October mina ngoSeptember. Into ethu Ayanda. Yathi mina ngangayazi. Ngayibona sengiyibona nje kakumsebenzi. Sithiwa nangu sisi wakho. Uthi baba washona ekhala ngami. Ethi ufuna ukuthi baye eThekwini bayobona usisi wakhe. Usisi wakho eThekwini. Abengifuna umbone. Uyadlala ibhola. Weleke ekhaya ke kababa wona muzi nje ovalile ngebhola emakhaya. Ufuze ekhaya ufuze ubaba wakho ngempela. Wayithina sekhaya lethu iBombas isquad nesasekhaya kuphela kwanama ngifikile. Ngigqoka u10 khona indlela esiswini ondlela left wing. Hey kodwa ikhona elingaka abafowethu. Ona ngisanethemba. Ayi kunzima. Umama yena omgcina nini? Mama ngicine khona enyangeni edlule. Uthi kwaqondana ngoba ngiyobheka ugogo nengane yamangwenile la eSuperbet. Athi ngiyobabheka nje baphathele izinto ezimnana ngifika ugogo awula ezansi eflatini la eLondon House. Ngimphelezela la kufield. Mase sifika khona afonela uma amtshela thawo. Uke mina ngidanga ngasemsebenzini ngasebenza asubhole 320. Ngathi impayela ngaseAgamenzi. Udaba. Nathishisa futhi la ngathi ugogo ayikwada ngiyakhona kodwa nangu umuntu ofuna ukukhuluma nawe. Lo ngamgcina na kube ngishaya. Ngabe ngamingela nje ngala sawubona naye bangu zenza umuntu ojabulile ngabe ngiconsela idrink kuyashisa. Wathi ayiwoza la ukutshela noma ukuthi ngephi. Ngabe mina ngimbuza impela ukuthi ngami ngekuyena uma. Efika ngi100 rand. Wathi ngithenga leyo drink thena into yokudla. Buka nje ukuthi uclean kanjani. Uyageza la ukhona. Yini ungabuyele endlini. Ilaza feza zehlela khona enyembezi. Athi ngicela ukuvalelisa. Uma wakho udinga ukwelulekwa ngengqondo. Iwena udinga ukwelulekwa ngengqondo. Nidinga ukunderstand ukuthi nihlukumezekile nobabili. Bese ke niyathandana niyahagana. Ngoba nihlukumezeke nobabili manje nilwa nobabili futhi. Ibhomu mfethu. Cause uma wakho uyakuthanda mina ngokubuka kwami. Kodwa manje izimo adlule kuzona ngawe kuwes futhi mawufana nanomuntu owamhlukumeza futhi uvele ebone yena kuwe. Uma uyangithanda mama
ngingasho nami sadiniwe ngithi uma akangifuni mina ikhona into engingakuprovela ngayo ukuthi mina uma uyangithanda mina kangasolakala kuthiwa ngitshontshe ifoni kwenye ithaveni ethu yikamvuzo ngingekho ngoba mina nginebhadi yabo into eyenzeka ngingekho ukuthi yimini yile ngizoyilimalela kodwa into eyenzeka ngikona igcina futhi kutholakala ngibe umuntu onganakwa nje kwantshontsha ifoni kamvuzo bafika abantu bangithatha bazongishaya lento leyo ukuhlakanipha kwami-ke lokho ngivele ngiqamba uma ngithi ifoni ngidayisela e-Russell Mansion sekade ngahamba khona bangibona ukuthi ngizofa phela manje bangithathe bangifake emotweni size la e-Russell Mansion sasiqeda ukungena no-security sinyuka nge-lift se-third floor ngabe ngiphunyuka kubona uze ngasho ukuthi idlozi bangishiya ngemuva bejahe ukuyonoka la kulo mnyango siyakona bangishiya ngemuva ngabaleka ngangena kule lift engemuva bangayazi ngaphuthuma odwa basuka lapho-ke bayanani baya ekhaya la ngabe baqale khona bathini bathi sifuna le ngane yakho ntshontshe ifoni kanje kanje kanti uma sebezwile wena sengibafonelile mina ukuthi ngila sengishele nayo yize ngidabukile ngilimele ngile 11 floor la kuMakampilo uma wathi wasuma wegulelele phansi ngalelo langa kodwa wasukuma wathi wenu intombazane yakhona-ke ehamba nalomfana wehlelwe ifoni wathi wenu wathi yami ingane ngiyayifuna wathi yabo asanda wami ngiyamfuna angiyifuni lo oyikhulelwe ngifuna asanda wami lo sengimkhulisile wangakaya wathi futhi uma ukuthi asanda wami awumkhiphi wathi kuyobheduzula pedu wangiqala ngisho ukuyizwa leyo nto kuthi ugogo wabo lwakhala inyembezi ugogo ngoba le nto ibuhlungu kuyena yongazwani kwami noma ibuhlungu kuyena ngoba uma akanqeni uvela mdilika ugogo uma wakhe avele angasifundi sobabili kodwa ugogo uyamthanda uma walinyazwa yini la hayi la ngalibala sengila emgaqweni namuntu entshontshe iy'ngubo zethu ungangithi ngiyamshaya ngequba ngageja ngashaya isigqibo sagesi avele ithambo la Asanda yini kuhlale kusolwa wena izinto ezilahlekile hayi futhi le nto ayibuza ugogo wathi yini lezi kusolwa wena cause phela siyazi vele iwungiyebisana yabo mina ngihambe kakhulu nomuntu obenesandla kodwa yabo mina ngingamnothisi waba umuntu onganaki hlezi bengitshela hlukana ukuhamba no-PK wena hlukana ukuhamba no-PK wena nangempela la ekuzolahlela khona into isuke intshontsho yena u-PK nami suke ngikhona kena ngento lezizwana ngabe ngazuthi mina leyo nto ngiyayazi sothi angiyazi mina ngitshela umuntu abantu abadala mina abantu baye bangidinelwe ngingazi ukuthi ngenzeni ngibe mubi nje ebantwini ngingazi ukuthi ngikweselinye ilanga futhi yabona yibo sekumnandi sebeyangithanda abantu bengihlangana namuntu awunawu-2 rand ngingawucelanga ukuthi ngiyambona yini na ngisehlinile futhi kodwa ngimenzanga lutho nami ngisho lento lekazi hayi ngoba unabantu abadala yini ongayisho kwi-youth noma kubantu abasha abasakhulayo noma ngabe babhekene naziphi izimo emakhaya ngoba nakhona emakhaya zikhona izimo ey'ngalidela umuntu ukuthi egcine enza into eyi-wrong ungathini kwi-youth esakhulayo kuyintsha yini okumele beyigade kuyona ukuze bengagcinele emgaqweni mina kwi-youth into engingayisho nje iyodwa ukuthi wonke lobukhazikhazi obula ngaphandle bangalinge bazama ukuwesta isikhathi sabo kubona ngoba ngeke baze baye ndawo ngabo awubona umuntu ogwaye utshuza ubona ngathi kumnandi ungalinge uzuzuye kubona ngoba sona starter ugwaye ugcina soyibheme ngesikhathini samanje
ngoba nje wasithi thina sinama-best friends. Into yenza i-best friend yakho uzofuna ukuyenza ngithi ngaphela ufuna ukuba yi-true friend wena. Egcineni usugaxela wedwa. Uyaqala manje uhlupha umndeni, uhlupha umphakathi, usuyashaya uyangathi wena ubona abakonayo kanti wena umuntu obonayo wahluleka ukuziphatha eqaleni utshele ukuthi lokhu nalokhu akumele engabe uyakwenza. Umngane awumlandeli. Into ethi umngane asiyenzeni oyibonakala ukuthi iyabheda ngeke bayithande kini. Ungayenzi. Ngoba izokholela ekulimaleni noma ekubeni addicted kwi-drug noma emgruvweni lo noma ezokwenza ukuthi nje uthathe kancane nakini nawo omakhelwane. Ungalingi nje ayisandawo. Ongakwenza nje uke esikoleni, focus esikoleni ufunde uzenzele lento ofuna ukuyenza enhle ukuze nasemphakathini nabantu bakuthande. Ngoba ubhema nje wasibhema nje thina into nje lungatshontshanga ngoba ngazi ukuthi lento it's a must ukuthi uyitholile. Ukuthi imali uyiphandla ngendlela e-right. Umuntu usengakwazi ufika ntshontshe oclean ogezile o-right umuntu ngenxa yokuthi kukhona wena icala lizofa nawe. Qala manje uyashawa ukuthi after 5 years ubusunjani yiwo. Mina nje ngiyanicela nje bandla akukho right. Umuntu akafocus ezifundweni esikoleni nasekhaya phela. Mama wentombazane nabafana nje hlukane nabo. Mfana akenzelani lutho kunaloko kuzomoshela impilo. Nina bendlendle nophapha ekhanda kamenze indaba lo muntu omemeza athi yakhalela uthi igula lika Jamal lichithekile. Awu nina bakaMbhudu Bomvu njengegazi, nina bakashishiliza ngedidi kwalimaholo limhlabela imbeduli. Nina bentule bandongodonga kwelakithi le kwabheka uZulu. Nina bendla mhlathi kaMayekisa, nina bakaZulu liyaduma lezongoma phansi engcoba bomnaka amamfombatana eSwatini Makhosi TV. Sibingelela kuzona zonke izifunda la kufinyelela khona lo mbukiso. Osebuke weza wafika la kusho ukuthi isidla amaningi esakeni. Nangicabanga ukuthi i-episode le enesifundo esikhulu ngendlela eyisimanga einhlangothini zombili abazali nabantwana abasakhulayo nabafowethu abaphika ingane. Bafowethu umonakalo omningi okhona kodwa lo monakalo ugcina ulimaza ingane ekugcineni. Ngakho ke bafowethu ngicabanga ukuthi kule episode izodla amaningi esakeni. Bafowethu mina ngiuprofessor ngingwamkhize ngidabwa phansi kaNongoma esigodini sabhe umthetho ngasohlangothini la kaMandlakazi. Le oyethameli How I Ended Up in Drugs okuyingosi engaphansi kwesitebele iMPTV1 la siyasilanda khona bafowethu nodadewethu bezosazisa kabanzi ukuthi bawela kanjani ezidakamizweni nezingqinamba ababhekene nazo ngaphansi kwezidakamizwa. Lokho sikwenza malungana ngqo nokuzama ukuqwashisa umphakathi ngazo zonke indlela. Siqwashisa abazali, siqwashisa izingane, siqwashisa intsha, siqwashisa abadala ngoba ungalakhi iphara njengomzali kodwa wena ungazi, ungalakhi iphara njengomalume kodwa wena ungazi, ungalakhi iphara njengothisha kodwa wena ungazi, nengane ingazakha ukuthi ibe yiphara kodwa wena ungazi. Kodwa sonke masesazi ukuthi yini kumele siyenze ukuze silekelele umntwana ukuze ezophuma abe umuntu oright, lokho kungasakhela isizwe esihle. Yingakho ke umbukiso yalulo noma ingosi le imalungana ngqo nokuzama ukuqwashisa abantu njengoba usho esho ukuthi kuningi izinto akubhekwana nazo emgaqweni. Ubhekana nezinto omunye uthe ubhekana nezinto ezintsha zodwa, hayi lezo hlezi uqwashiswa ngazo. Ufica izinto ogcina ngokuyibona kuma movie uyifice zenzeka ngqo empilweni zabantu. Ngakho ke ungaze uzithole ususesimene esinjengaleso. Siyacela bafowethu ukuthi abantu beqaphele indlela zabo futhi befunde ohlelweni. Siyacela ke mawuqala ukuba ingxenye yalolu hlelo, cindezela subscribe button, cindezela nebell,
Ingcindezelo yakho ibhele kuzokubeka emathubeni amahle kakhulu ukuthi uma kukhona esinye isiqephu engisposayo ezoqanqezwa ecingweni lakho uzothi uma ungena phakathi uzobe usuzitholela isiqephu sangalolo suku. Siyacela ke abantu bejoin i-membership ukuze sizokwazi ukuthi sihambele iy'kole, sithengele abantwana ama-uniform, silekelele nakwezinye izinto, sihambele ney'ndawo esingakwazi ukuyihambela ngenxa yokuswela amandla emali. Ngakho-ke mina sengincenga